Inyembezi kade usuyikhalile ngizokhuluma nawe namhlanje ngithi sula lezo inyembezi. It is not over up until God says it's over. Sula lezo inyembezi bewukhalile, sula lezo inyembezi, ngizosula lezo inyembezi, ngithe ngivumele thatha lawo manzi waphuze. By the time uqeda ukwaphuza lawo manzi, mawuqeda kwaphuza lawo manzi uzobona kunento ozoyizwa, uzozwa kunento ozoyizwa. Ake sibheke ukuthi namhlanje yini esokhuluma ngayo. Ake sikhulume ngomuntu abathi intandane. Ik-affecta kanjani lento edlozini ukuba intandane? Uma sikhuluma ngentandane sikhuluma ngezinto ezehlukene. Kunentandane eyasuka ekhaya yangalalela umthetho wabazali. Kunentandane eshiywe abazali emhlabeni bengakayenzeli lutho. Hey madoda yanzima le ndaba. Kunentandane esuka ekhaya yahlulwa umthetho. Sinabantu abaphila ngaphansi kwamabridge abazintandane abahlulwe umthetho wabaleka. Kunentandane, we've got 3 types of offense. Kunenye futhi intandane esithi thina ile kade itholi abuse ekhaya. Khuliswa umama kade abusive engafuni ukulalela nanoma yini inkinga yakho. Ngoba inkinga eningi sinabantwana ababhema ama drugs, abadla ama drugs. Omama basitholi isikhathi sokulalela. It's called the listening skills. Ma umzali, you need to have that listening skill kumntwana wakho umuzwe ukuthi inkinga yini. Sinabantwana abaningi abadlwenguliwe kodwa they can't speak out because ama parents awakanaso isikhathi sokukhuluma nabantwana. Sikhuluma ngentandane. Today sikhuluma ngentandane. Ake siqale kwintandane yokuqala. Ithi isiZulu intandane enhle umakhothwa unina. Awusuka madoda suke sikhuluma ngomuntu washiwa ubabakhe. Ubaba wabaleka. Umama wathi mayingithola wangithola kubaba. Ubaba wayindoda ehamba ingena noma ikuphi. Wathi mayingithola ubaba wangiphika ngenxa yokusaba umakoti wakhe ekhaya. Suka awungezwa kungenzeka ubaba uthe mayingithola wangithola emntwini kade saba ukuthi adeclare. Today you need to declare to God ukuthi no man nazi inkinga zami baba uNkulunkulu, but namhlanje ngizokhuluma nalokho. Lalela kunabantu abaningi abangalungela izinto ngoba bazintandane. We said we've got 3 categories. Kunomunye obaleke ekhaya wabalekela umthetho, kodwa ke manje mayisebalekela umthetho wasuka wayithola seyintandane yasemgwaqweni. Kunomunye oyintandane oshiya abazali emhlabeni bamshiya eseza kahle nabazali bakhe bamshiya kodwa ke useyintandane. But ke sizobheka namhlanje ukuthi intandane esengalungisa izinto eyiphi. Uma sibheka zonke lezi intandane zisangalunga izinto, sizochaza ukuthi zilunga kanjani. Sizobheka intandane yokuqala lebalekile ekhaya yahlulwa umthetho yahamba yakhetha uyophila emgwaqweni. Zilungiseka kanjani izinto? Lalela lithi iBhayibheli indodana yolahleke isinikwe konke ubaba wayo yahamba yabona yayibonisa ikakarambi sibhoza yathatha amafa yahamba nabangane yashaya indawo yaza ngathi ngiya imagine sihamba indawo ebizayo ihamba oSantini ihamba eCape Town ihamba indawo ebizayo nabangane idla amafa. Ufana naleyo ntandane nawe unikiwe umzali wakho ukhulise kahle ngesandla esifudumele. Uthe mawuyibona usuyibhoza wathatha amafa wahamba wawadla nabangane. Njengamanje udla ama drugs la ukhona uhlule umthetho wabazali uyintandane yasemgwaqweni. Izinto zisangenzeka kuwe. Yazi usangeze ebantwini abafana nathi. We can still take you back home. Singakuhamba sa ekhaya. Uyasaba ukuthi manje angeke ngikwazi ukubuyela ekhaya ngoba ubaba uzongishaya, umama uzongishaya. Sondela kithi thina siyokuthatha sikubuyisele ekhaya. Ikhona indlela esiwenza ngayo sikubuyisele ekhaya. Lalela ke bese siba nentandane lena ethi intandane yona yahamba ekhaya. Noma ngithi mina lentandane ethi yona ngashiwa abazali bami, but ngiyafisa ukuthi ikhehlele izimpilo yami iqhubeke, but angikwazi ukuqhubeka ngoba abazali bangishiya. Lalela ke wena uyintandane simple edinga ukuthi isondele kubantu besiZulu, sondela kubantu abafana nathi futhi sizobona ukuthi yeyiphi imisebenzi esingathi awuyenze kanje. Mawenza wenzela isidala sakini ngoba yikho ingane enganaso isidala. Wonke umuntu unesidala. Masibona ukuthi idala zakini azilungile siyokumisela isidala sasenkonzweni. Yam affecta umuntu leyo nto bese siba nentandane leyo kugcina. Le ntandane impela
ethi mina impela hayi ngeke khehleleze umzali wami akangilaleli abazali bami abangilalela abafuna ukuzwa lutho noma ngithi ngiyakhuluma noma ngithi ngenza njani sondela kithi sizobona sizolakha icebo uNkulunkulu uhlale yalakha icebo ngaso sonke isikhathi affecta kanjani lento ngoba phela intandane ithola izinto zakho ziyahliphika noma unama opportunities amaningi uthi noma usufika kulawo ma opportunities uyithola usuwaduba usuyeka kunale anger ekhona uyithola usuhamba ucounseling uhamba ini kanti lutho kunemoya yobuntandane ehleli la kuwe okudingeka ukuthi namanje ilungiswe kwena sondela kithi sizoyilungisa leyo nto 08610300 ngijahe nje ukuthi ngizwe abantu ukuthi wena la ukhona uhlele ekhaya maybe kunenkinga kulezi nto engikhulumile uhenye intandane kungenzeka ukuthi yilena engafunanga ukulalela njengamanje ukipitile ngoba phela kwayiwona umkipito bafowethu asilikhulumeni iqiniso awubusisekile futhi awukazi wabusiseke ezulwini umkipito nje uwodwa uzoyibuza omunye umuntu athi yini umkipito ukuthi wena njengoba uhleli naleyo ndoda ayikaqedi ngisho ukulobola noma isakhiphe nje inkomo eziwu2 kodwa seniyahlalisana ayibusisekile leyo nto futhi ayikazi ibusiseke loyo muntu usuke kuthatha kancane leyo ndoda isuke kuthatha kancane futhi isuke sibonile ukuthi ngeke lowo muntu ngeke ngize ngimenzele lutho ngikhuluma from iperspective yokuthi ngumuntu wesilisa uyamhlonipha umuntu wesifazana oyihloniphayo othi mina ngiphuma emndenini onenhlonipho ngiyayiqhenya ngokuba yimina ngeke ngize ngivume bhuti uhlale nami ungakazenza izimfanelo zonke nanoma kuthiwa ngiyalamba nanoma kuthiwa ngiswele kodwa kufanele ukuthi uye ekhaya lobola khipha ibizo okunganani ke kushoda umshado then ke sesingahlala kodwa nje angivumi nje ungavumi nje ube usisi nje uyiqhenye uthi angivumi ngeke ungithathe kanjalo ngeke uvela ufone ngefone ungayifaka ngeairtime you need to recharge airtime you need to recharge sebenzisa leso slogan nje uthi ngeke bhuti fake airtime ngeke ngelinye ilanga uyongishaya ungithuke ngalokho ungithuke ngakho lokho ukulunga kwami 08610300 akukhulume nami ngizwe ukuthi wena uthini ngimvuma sawubona Ndo khehla lami uyaphila yaphila ngikhuluma nobani okuphi uzelo akuza la inanda wasi danke khehla uthini kimi akonje ukuchaza nje ngasisho mina vele mncane ayikho into esikhuluma nalo ephuma kulo muntu yabo mfowethu ngizwile leyo nkinga ngabe saqhubeka mfowethu ngiyayizwa leyo nkinga uma nje ubungazama nje ngiyaku-invite ngomhla ka3 ufike kule nkonzo ngizothandazela into efana naleyo futhi ngiyacela futhi yabona ke le nkonzo mfowethu ngiyacela ngakuluza imisa indlela zakho zonke danke bhuti yes bhuti right 08610300 saqabana ku social media nabantu saqabana mangikhuluma ngomkipito ngoba abaningi phela bakipitile imjondolo eminingi igcwele kuthiwa nginomndeni ubaba wakwami kusafanele ngiyodecide naye kusafanele ngiqale ngiyodecide naye mkhulu ukuthi uzothini ma uthi uyayilandela lento ubaba wakwami ukhiphe ingane ezu4 akakwenzelanga lutho ubaba nje ngegama ngebase nje yeba mfowethu ake siyiqhenyeni nathi awuyeke kulokuthi ngisawukhuluma nonkosikazi kanti usho umuntu awukamenzeli lutho samlo kumgcisha nje ingane aena uma ngithi recharge ngokuthi umlobole hayi ukuthi recharge ngeingane ukuthi umgcishe ngeingane lotho angivumi ngeke ngivume ngeke insizwe enhle isoka liyayiqhenya ngokulobola ngokuthi liyothi emzini omuntu ungayiqhenyi ngomkipito leyo nto ayibusisekile isiqalekiso umkipito uyisiqalekiso vuma sawubona Anko imali amen baba baba ukhuluma lembese baba yes Kahle kesha manje into adisho ngamanje nama ngikho ngekhaya kwezini njalo
manje umzali wami angizwa ukuthi izinto ithathiwa kanjani ukuthi unenkazi akafuni ukuthi cala ukuthi mina njengoba mhlawumbe njengoba ngiyiphuzele so manje sengiyisho ayinangqondo all the time. Ake sizwe mfowethu wena leyo nto uma uyikhuluma uphuzile noma usuke uyikhuluma uphila ngoba singathathi side mfowethu sibheke wena kanti nawe uyikhuluma uphuzile ngoba khona abantu abathi mase ngiphuzile ngizowakhuluma amaqiniso la ekhaya. Ya kusiyenga mkhulu sokuhamba sengiphuzile ngifuna ya mfowethu awuzama ukuthi ungaphuzile nje kukuhle ukuyeka ukubambela iplug umama ungababambela abazali iplug iyakubona uphila uyikhulume nje into uphila mfowethu uyezwa. Yabona for the fact ukuthi usuthi akeza lo muntu umzali wakho lwana yabona mfowethu uNkulunkulu wakho lwana mfowethu ukuthi mawuya kuyena iya njengoba usuku ucela uthandaza yabona the moment usebenzisa igama lokuthi lo muntu ibalekile mfowethu isibusiso sibalekile ngiyacela futhi uye nje kahle uyabona njengoba ukhuluma noKhehlelezi njengoba usuku ukhuluma noKhehlelezi unginike respect banika abazali le respect ngoba uzolokuthi ba wrong bona kanti I man of approach ngoba abantu abaningi ngisho na kuma relationship bathi izinto abayitholi kanti indlela uceli kahle uyademanda kunomuntu okwazi ukucela kunomuntu odemandayo ungademandi ungaceli ngoba uthemba umuthi wakho uthi uKhehlelezi wanginika umuthi relationship yami zomkhomba umuntu wami ungamkhombi cela nje kahle iba nendlela ukukhuluma vuma sawubona. Yebo mkhulu uyaphila nto. Siyaphila Khehla lami kunjani? Sikhona mkhulu ukhuluma kanjani? Ngikhuluma nobani? Okay udropile 0861010300 ningakhohlwa ke bafowethu amapharmacy akhona and don't forget to apply ngiyabonga Thandeka Anita uthi don't forget to apply for medical voucher lapha ku www.drkhehlelezi.co.za ungangena lapha kuleya website kuzofunda okuningi futhi you can still fill up your form na kuma chemist ungaya khona uyogcwalisa ama forms wakho silungise umhla ka3 kushubile kanti ke ungakhohlwa ku SMS igama elithi mzo ku 33013 33013 33013 vuma sawubona vuma sawubona Sabanjani amen Khehla yebo kukhuluma ngifuna phambi ngikhuluma nobani baba yes Khehla ya ngidlale ngikho ngikhudelise la ngomshorisi wakho umzali wakhe kuzowenzeka lokho futhi amen 086110 start ukugcina 086110 othi ngiyintandane ngiyintandane leli gama leli lenzima lona lilodwa ngiyintandane ngidinga uthando lwabazali vuma sawubona amen baba ngeke baba ngiyakuzwa intandane nangegama asidlule kuwe ngoba ukhulumela phansi lo bhuti uyakhala indoda ayikhali mfowethu iyabekezela 086110 086110 086110 ungangikhaleli sengisuli linyembezi ngomthandazo 086110 vuma sawubona amen baba bengifisa ukubingelela ngoba ngibusiso sinika sazona ekseni umbongela kumede kaBB uphile Khehla uyazwa amen ngisola ngikhona nasenkonzweni amen baba awusuma umandla akho amen mina nawe asidibane